Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli nase inohlonze kusihlwa nje. We want clarity and we vehemently reject at this point any consideration of online hearings. Amalungu ekomiti lesikhashana lasephalamende eliphenya ukusebenza kwamaphoyisa lichithile icelo zomphenyo oyimelo wezomhlolo uPaul O'Sullivan kanye nosomabhizinisi uBrian Mofokeng zokwethula ubufakazi ngobuchwepheshe besimanje. I'm so frustrated and so angry because I have applied last year in August hoping to find placement and knowing very well the schools will be filled quite quickly. Umnyango wezemfundo eGauteng usugxeke omasipala ngokubambezeleka kokwakhiwa nokuvuselela kwezikole esifundazweni njengoba abafundi basondele 5,000 bengakayitholi ikhala zokufunda ezikoleni njengoba seyizovulwa nje izikole maduzane. Munga ukuthatha umyalelo weqembu sizokuvulela umnyango sicela ukuthi walk out kuze kuzongena umuntu ozothatha umyalelo weqembu. I-NFP siqalise ngohlelo lwangaphakathi lokuqondiswa kwezigwegwe kusihlalo wayo KwaZulu-Natal uMbali Shinga ongazange alandele umyalelo weqembu ngesikhathi MK Party ifake isiphakamiso sokuchitha ngevoti undunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli esagcina sibhunjile. Nabaqaqamba nkomo ukuba silahlekile ziyakufundleke kwaSoshangane libombene lomkhothi ihora siyakhuleka nina bezulu eliphezulu angiqobele namaqatha agangile aqalazayo. Amalungu ekomiti lesikhashana lasephalamende ephenya ngombutho wamaphoyisa kuleli SAPS ayichithile icelo zomphenyo oyimelo wezomhlolo uPaul O'Sullivan kanye nosomabhizinisi uBrian Mofokeng abafuna ukwethula ubufakazi esithe ngobuchwepheshe besimanje. Bobabili babalule izathu zokuphepha kodwa amalungu ekomiti athi angeke aguqule imigomo yokusebenza kwalo. Le komiti ivume ngamxhelo omnye ngokwalela amanqina afuna ukunikezela ngobunqina ngobuxhakaxhaka bale mihla. Iparlamente ayizokuyiguqula imithetho yayo ilungisela naliphi inqina yayilungiselekile ukusebenzisa amagunya ayo okunyanzela amanqina kuba ezebuqu eParliament. We do believe, as suggested by the chair, that General Phahlane should go first on the 14th, given the time constraints that were raised. We want clarity and we vehemently reject at this point any consideration of online hearings. I think our terms of reference were very clear that the witnesses must present themselves physically before the committee. Eminye imibutho inqinelene nalomgaqo onqinqwa iThuli O'Sullivan ngokujongela phansi iParlamente ekwazama ukuzenza umuntu omkhulu kunomthetho. He must be here physically. We are not going to allow him. This is the 7th administration. MK Party is here. Now, this European attitude, because he undermines everyone. He's got nothing to do that he is busy the security concern. Security concern when he's in charge of all the state agencies. On O'Sullivan, we must use the powers that we have to summon him. We must be a different kind of a committee that deals with the powerful in a manner that shows them no one is above the law. Le komiti ithiza kuqhubeka nobunqina obuza kunyanzelisa amanqina ukuba ezebuqu eParlamente nalapho inqina lokuqala kulindeleke kuba ibe ngowayesakuba ngumkomishina wamapolisa kuzwelonke uRhumutso Phahlane nokulindeleke ukuba avele phambi kwale komiti ngoLwesithathu weveke zayo. Kwindaba ze-SABC ndingumkhokheli bandla ndiseParlamente. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa umemezele igama lika-Advocate Andy Mothibi oyinhloko ye-SIU njengozoba inhloko entsha ye-NPA nozothatha intambo ku-Advocate Shamila Batohi osephuma esikhundleni. Kusukela ekuqaleni kwezokwethwasa u-Advocate Andy Mothibi uzothatha izintambo zokuhola uphiko olushushisa amacala omphakathi NPA njengomunye wabaholi abamqoka empini yokulwa nenkohlakalo. uMothibi uthi inkohlakalo iyawuphazamisa umgomo wokuhlinzekwa kwamalungelo abantu. If you look at the past 30 years, which we really are here to really take stock of in terms of various attainment of human rights, corruption cannot not be focused at, because we know that through corruption there has been a disablement of government machinery to deliver on various of the human rights.
Mothibi ne-SIU baphinde bagqama kakhulu ngelinye lamacala kamuva eliphathelene nokubhubhudla kwemali engamabhiliyoni amabili amarandi esibhedlela saseTembisa. The SIU is probing allegations relating to the Tembisa Hospital and has to date identified, as I indicated, 3 major syndicates that have appropriated about 2 billion meant for the healthcare at the Tembisa Hospital. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi akalingabazi neze igalelo lakhe kwezomthetho nobulungiswa. We've seen how he has distinguished himself as the head of the Special Investigating Unit. The SIU is one of those institutions that really has given us a lot of pride because the successes that they have reached are largely due to the way he has managed the processes of investigating crime and corruption. So I'm confident that he will do well. Kwazise uAdvocate Mothibi uzoshenxa esikhundleni sakhe. Umengameli uphinde waqoka uLeonard Likhetho njengebamba lenhloko ye-SIU. I-ANC ihlangane nabaholi bendabuko eRustenburg eNorthwest ngaphambi komgubho wayo waminyaka yonke njengoba izobibungaza iminyaka eyi-114 selokhu yasungulwa. Umengameli wayo i-ANC uCyril Ramaphosa ubonane nenkosi yesizwe saBafokeng emini namhlanje. I-ANC izobungaza iminyaka eyi-114 yasungulwa ngempelasonto. Lo mbuthano uzokuba sesifundazweni Northwest kanti laligcine ngo-2016 ukuhlanganela kulesifundazwe iqembu. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi ixoxisene ngenzelele kungetha abantu kanti futhi zizoxazululwa. Kafushane uthi akunamanzi kunemigodi emgwaqeni kanti kunenkinga yogesi. Kafushane uthi abengathola imisebenzi nje. INorthwest ngesinye seyifundazwe ibhekene nenkinga yokungenzi kahle kahulumeni ezingeni lomasipala. Umasipala waseRustenburg nomkhandlu wesifunda eBojanala ngabanye bomasipala badonsa kanzima. Umengameli we-ANC uthe iqembu lizobhekana ngqo nalokho okuyizinkinga komasipala. Bana ba rona abakrei mesebetsi ba pasa ko sekolong ma empa abakrei mesebetsi. Mathata ao kaofela re a itse re ntse re sebetsana le ona. Isifundazwe Northwest sesingaphezulu kwe-Eastern Cape ngesibalo sekwentuleka kwamathuba omsebenzi. His family has played a key role in the struggle and continues to play a key role in the governance of our people here in this province. Kusasa Ramaphosa kanye nobuholi beqembu kulendeleke ukuthi basike ikhekhe njengophawu lokugubha iminyaka eyi-114 selokhu kwasungulwa i-ANC. Umnyango wemfundo eyisisekelo usuqinisekisile ukuthi imiphumela kaMatriculation yangonyaka owedlule izoshicilelwa kona wonke amaphepha amakhulu kuzwelonke ngoLwesibili oluzayo. Kusenjalo umnyango wezemfundo eGauteng usugxeke omasipala ngokubambezeleka kokwakhiwa nokuvuselelwa kwezikole esifundazweni njengoba abafundi abasondele 5,000 bengakayitholi ikhala zokufunda ezikoleni njengoba izikole sezizovulwa nje maduze. Ethazeka kwabanye abazali abasalinde ukuthi izingane zabo zithole izikhala zokufunda esikoleni kulonyaka. Abanye abazali eSoweto bakhala ngokuthi uhlelo lwesimanje lokubhalisa online alwenzi lokho lasungulelwa khona. I'm so frustrated and so angry because I have applied last year in August hoping to find placement and knowing very well the schools will be filled quite quickly. I thought that being first in line it will be a first come first serve situation. So right now I'm sitting, it's a new year, I haven't bought uniform and my child doesn't know which school he's going to go to. Inhlangano Operation Dudula ithi vamsile ukulekelela abazali abasuke befuna usizo lokuthi izingane zabo zithole izikhala zesikole. Unfortunately right now as it is Wednesday today, schools are still not open. And you know, that's the most unfortunate thing. Even the districts, Department of Education districts are still closed and the schools are opening on Wednesday, which makes it a little bit difficult. Obangamele ezemfundo eGauteng uvumile ukuthi babhekene nenselele ngezikhala ezikoleni nokuthi okwamanje kuzosetshenziswa amagumbi okufundela angomahamba nendlwana ukwehlisa ingcindezi. We've started the process of speaking to parents, to those parents of those 4,000 learners, because how we are going to place them, we are going to place them in new schools.
And for that to happen, you then have to start a consultative process where we bring those parents on board and request them to understand that where we're going to be placing them at the schools that we're currently building. Umnyango ukhuthaza abazali bezingane ngokuthi babekezele njengoba kusaxazululwa izicelo zezikhala zabafundi ezisasilele. Mbukele sathi qoyitolo kanti manje sibuya sizokuphathela udaba oluthe. 5 Malawi nationals have been arrested by Metro Police neighborhood safety officers following the discovery of an illegal liquor plant. Kuboshwe abantu abayisihlanu okusolakala ukuthi bakhiqiza ugologo ongekho emthethweni eDurbanville ngaphandle kancane kwaseKapa. Kushaqwe amalitha omZambia angaphezulu kwenkulungwane 2 ngesikhathi kugaselwe kule ndawo. Asikubinga sikwamukele mbukelo nosanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi amalungu ekomiti lesikhashana ePhalamende eliphenya ngombutho wamaphoyisa kuleli SAPS ayichithile inhlelo zomphenyi oyimele wezomhloli uPaul O'Sullivan kanye nosomabhizinisi uBrown Mkhotsi abafuna ukwethula ubufakazi esithe ngobuchwepheshe besimanje. Bobabili babalule izathu zokuphepha kodwa amalungu ekomiti athi angeke aguqule imigomo yokusebenza kwayo. Asikhumbuze ke mbukele ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo uma siqeda nje ukuyisakaza. iNational Freedom Party iqalise uhlelo lwayo lwangaphakathi lokuqondiswa kwezigwegwe kongusihlalo wayo KwaZulu-Natal uMbali Shinga ophinda abe yilungu lesishayamithetho esifundazweni. uShinga uyifaka obishini ngokungalandela umyalelo weqembu ngesikhathi kuvotelwa isiphakamiso seMK Party sokuchitha ngevoti undunankulu wakwaZulu-Natal uThami Ntuli esagcina isibhuntshile esishayamithetho eMgungundlovu. iNFP ibambe isithangami sokuqondisa izigwegwe eThekwini nesinqumo saso singahle siholele ekutheni kuxoshwe usihlalo wesifundazwe. uMbali Shinga nosamisiwe eqenjini ubhekene nezinsolo zokungaziphathi kahle okubalwa nokushaya indiva imiyalelo yeqembu. Ngenyanga endlule uShinga wala ukwesekela imotion yeMK Party yokungabethemba ubuholi bukandunankulu uThami Ntuli befuna ukukhipha yena esikhundleni. Kunalokho wavota ne-ANC, IFP kanye ne-DA ukwesekela uNtuli khathi kusuka umsindo esishayamithetho ngenyanga endlule. Ngisho nalesi sixwayiso sikamongameli we-NFP Ivan Barnes sehluleka ukumguqula umqondo. Alikho iqembu elingafuya umuntu ongawuyalela umyalelo weqembu uzobe ngaqali kwaNFP nakwezinye inhlangano kuyenziwa. If you don't take the party's mandate mungawuthatha umyalelo weqembu sizokuvulela umnyango sicela ukuthi walk out kuze kuzongena umuntu ozothatha imiyalelo weqembu. Isigungu esiphezulu se-NFP simmisile ikhundleni kuzo uShinga ngenxa yokungalaleli kwakhe. iNFP ifuna ukulaxaza iGPU ukuze ibambisane neMK Party. Nokho uShinga akavuma ukugudluka esishayamithetho kanye nakwikhabhinethi yesifundazwe lapho engungqongqoshe wezokuthuthukiswa kwabantu khona. Nokho abahlaziyi bathi ngenzeka axoshwe emva kwasi isithangami sokuqondisa kwezigwegwe kuleli sonto. If ukuthi ugcina ekhishiwe iphathi yakhe imkhiphe ifaka omunye umuntu endaweni yakhe, then iMK Party izophinde futhi ilethe le motion of no confidence ku Premier uThami Ntuli. Zanele Buthelezi indaba enza SABC eThekwini. Kuboshwe abasolwa abayisihlanu ngeinsolo zokukhiqiza utshwala bomgunyathi emva kokutholakala kwesizinda sendawo ekhiqiza lamanzi amponjwana eDurbanville ngaphandle kancane nje kwaseKapa. Kushaqwe amalitha ogologo okuzenzela angaphezulu kwenkulungwane 2 ngesikhathi kugaselwe kule ndawo. Abasemagunyeni bathi badliwe indlebe ngabahlali besithi kukho intshukumo ezingaqondakaliyo kwelokhaya kwesistalato. Ngaphakathi abogcina icwangco bafumene izixhobo zokudidiyela utywala neebhotile ezinombhalo otywala obuthandwayo zipakishwe ngathi zilungele ukuthengiswa. 5 Malawi nationals have been arrested by Metro Police neighborhood safety officers following the discovery of an illegal liquor plant on Monday. The City of Cape Town safety and security teams have confiscated over 2,000 litres of homemade gin. Officers arrested 3 males and 2 females aged between 18 and 39. Bajamelene nezithyolo zokudidiyela utywala ngokungemthetho ukwenza imikokotelo kwanokufunyanwa nezixhobo ezirhaneleka ukuba zibiwe.
counterfeit alcohol is extremely dangerous and often contains toxic substances which can lead to severe health issues and even death. We call on the public to report all suspicious activity by calling the Public Emergency Communication Centre on 021 480 7700 or 107 from a landline. Umnini Khaya nongummi waseChina ubanjiwe naye. Amapolisa athi ukubhaqwa kwalona mgogwana wefactory yotywala kuza kukhokhelela kuphando olunabileyo kwezinye ezikumila kunjalo. Thandiswa Mawu wendaba ze-SABC yeKapa. Izakhamuzi zaseMidlands eSoweto ikhathazekile ngamanzi angcolile ahlinzekwa izimoto ezithwala amanzi. Sekuphele izinsuku ezimbili kungaphumi ngisho iconsi kompompi kulomphakathi ngenxa yokulungiswa kohlelo lokuphakelwa kwamanzi eEkenhof. Ezinye zezakhamuzi zaseSoweto zibhekene nengwadla yokuphela kwamanzi ahlanzekile bathi sebephoqeleke ukuthi bathathe izinyathelo zokuzivikela ezifana nokwabilisa lamanzi alethwa ngamaloli. It really affected us a lot because you get thirsty when you ask someone's bill, and you need to cook, you can't cook, and everything else around the house you can't juggle, you can't clean, you can't do laundry. And my machines were so but we can't take them out in the washing machine. Last while emathakeni sawa boiler because siyazi ukuthi kunezinto eziningi ama germs nani yeah. IWaterCan iphakamise ukuthi kufakwe imali eyengeziwe ekuthuthukisweni kwengqalasizinda yamanzi. A lot more money has to go to Joburg Water. They need to ring fence their funding and they need to do the urgent repairs on our infrastructure that's needed. Isikhungo esihlinzeka ngamanzi eGoli City zakhamuzi ezingxenyeni ezithile eSoweto naseRudoport kungenzeka sibhekane nokunqamuka kokuthunyelwa kwamanzi ngenxa yohlelo oluqhubekayo lokulungiswa kwengqalasizinda. This will take between 3 to 5 days. Johannesburg Water, however, continues to monitor the affected systems and will apply configuration changes in order to boost the systems. Alternative water supply will remain in place until full restoration of water supply to the affected communities. Abe Johannesburg Water bathembise ngokuthi bazoqhubeka nokwazisa umphakathi ngodaba lwamanzi. Nginibingelela babukele emakhaya ngiphinde nginamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ke sibethe manje soqabula nje mukeli sakhona ke nje lamathuba emvula lindelekile nje kakhulukazi ngempela masibheke nje khona kwele kaMthaniya kana kanjalo esifundazweni eMpumalanga uyanjalo nakhona ke esifundazweni iLimpopo kanti futhi nako sasingaphinde salindele nje lamathuba emvula khona ke esifundazweni KwaZulu-Natal kana kanjalo esifundazweni eMpumalanga uyanjalo ke nakhona ke esifundazweni iLimpopo ngasho nje ukuthi nje limboze ngamafunje izulu ngempela mawubheke nje khona ke eKapa lodumo. Kanti ke isixwayiso sethu ke sakusihle siphumela phana kwaSouth African Weather Service sime kanje zoqabula nje mbukeli khona ke lo moya kuvunguza ngamandla ongadala lona ke nje ubulwandle lokupha amagagasi kakhulukazi ngempela mawubheke nje khona ke eKapa lodumo ngaphela sekulindeleke nje lokuduma kumntu obungozi osanje buqiniseke nje kakhulukazi ngempela mawubheke nje khona ke esifundazweni iKwaZulu-Natal kuyanjalo nakhona ke esifundazweni eMpumalanga kuyanjalo ke nakhona ke esifundazweni iLimpopo. Kanti ke futhi nako sasa ngaphinde sikulindele nje lokuduma konke obungozi sanje buqiniseke nje kakhulukazi ngempela khona ke esifundazweni KwaZulu-Natal kuyanjalo ke nje nakhona ke esifundazweni eMpumalanga kuyanjalo ke nakhona ke esifundazweni iLimpopo ngaphinde usulindele nje lo moya ke ungadala wona ke nje umlili kakhulukazi noma sibheke nje khona ke esifundazweni iWestern Cape kana kanjalo esifundazweni Eastern Cape kuyanjalo ke nakhona ke Free State kuyanjalo ke nakhona ke Upington. Kanti ke amazenga ukushisa kusihlwa aphansi singawulindela nje u15 ke kakhulukazi phela masibheke nje khona ke eKapa lodumo ngasho nje ukuthi liyashisa ke namhlanje usukhahlelisa ingubo ke nje kakhulukazi mabheke nje khona ke Upington limi nje ku20 lishisa njalo nakhona kuGoli koSoweto kaNdonga ziyaduma limi nje ngawe nje u17 kuya njalo nakhona kuMusina singalindela nje u22 kanti ke Gqeberha singalindela nje u18 eThekwini ke liyashisa namhlanje ebusuku ngawe nje u20 kanti kusasa lisashisa nje izulu kakhulukazi ngempela mawubheke nje khona ke Upington ngasho nje ukuthi keep umkofi etsheni ngawe nje u38 kanti mawubheke nje khona ke Kapa lodumo limi nje ku26 shisha njalo nakhona ke eGoli ngawe nje u29 eMusina singalindela nje u32 mawubheke nje khona ke eMnambithi singalindela nje u33 mawubheke nje khona ke eMgungundlovu singalindela nje u32 mawubheke nje khona ke Richards Bay kompangeni limi nje ku32 kanti ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi limi nje ku28 mawubheke nje khona ke Gqeberha singalindela nje u29 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngintombi kaMadlamini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukele sibeka lapha besikuphathele zona namuhla kusasa bazobe bekhona ozakwethu neindaba ngolimi lwesiXhosa umzukulwana uMazinyane uyavalelisa.